Oh madoda, oh ubomi kuqhwanya-qhwanya kwemisebe. Umqondo wantinga lenga-lenga okomntwana odlala ujinga. Aqhawuke ujinga ukhaba ibhekile unabile uqaqaqa. Ndiswele ingcambu enakuyitshela kuzo xa lifikile ilixa. Ndiswele intsontelo engaqhawukiyo enakuzirhintyela ngayo. Ndidla umadunga ungasabikho zitshetshe esawukwazi ukunditshukutshela. Ngxe untshula noba ungasezingubeni yinqi kumkhaba. Asoze, asoze ndikhabe ibhekile ngenxa yomntu endingazalwanga naye. Ngxe ayithi loo nto andikuthandi. Xebe ndixolise apha ndithetha ngoba sithandane. Ndithetha ngonqumka komphefumlo ngenxa yomlingane. Andinofele emanyaleni ngenxa yophoxeka kuba bendilazi ingomso bendingasayi kumzeka kodwa ndikholisa intliziyo uthembeka. Awu, nawuya. Andisayi kuthatha noba loluphi ubambo olungangqamelaniyo namathambo am. Hleze lona liluqilima, hleze luethe-ethe, hleze lude, hleze lufutshane. Musa ukudlala amaqashiso, lazi ubambo lwakho. Awulazi ithambo lamathambo akho kusini na? Olwam lolwam lume kanje. Nankuya sele esiza. Utheni xa ehamba uyachwechwa, akangxamanga uhamba ubuchule. Sele esiza nganeno noncumo lwakhe ndikubona esemgama. Unwele luyaphaphazela ngelenzwakazi, isidima sigevelisa amadolo. Ngowam lowo, ivumba lakhe ndiliva noba sele ndingamboni. Isingqi sakhe singaphezu kwesehadi noba sele ludlala kunomathotholo. Yasuka yancuma inzwakazi yam. Khawuswaye ndiyikhawulele ndiyange impuku ngomngxunya wayo madoda.